Uma umuntu ezoshada akalungise imali ukuthi mayengena emshadweni akasadistejwa izinto ezisemaceleni. Ilokho esikuzele nje namhlanje ukuthi sizokwenzani, sizokwakha. Noma zivela izinto bese sikhumbula okuhle asenzele kona uNkulunkulu ukuthi lokho kuvelayo angeke kuphazamiswe yiko konke lokho okuhle. Before uthola umyeni kumnandi ukuthi uthole uNkulunkulu kuqala. Umuntu wesilisa lento ehlala ebondeni ye-electricity. Umuntu wesifazane uyilezi zinto ezifakwa khona distribute i-power to different. So once you've got the money, you come up like an electric box. And then your wife must be able to distribute the money accordingly to different rooms. Awukwazi ukuthi ngoba umyeni wakho akekho bese ucabanga ukuthi awuzukusubmita. You are expected to submit to the Lord. Amagama esiwasebenzisayo and the actions esiwenzayo masiganene goes a long way. Kodwa uma uzothi ngumama ongemama awuzukunginikeza full respect. Because mina ngubani ngumama ongemama awazi kwangilulaza ngumama ongemama bathi ngikuzalela indoda nje manje usho kanjani ukuthi angiyena umama. Ngomgqibelo sathatha ikhisti, omunye umprofeti wathi yabona nje uthatha ikhisti ungahlabanga mbuzi uyaphela umshado. Sina 17 years nami kwakubhuti wami wayithinta lo. Manikhuluma angazi noma nifake inkolo noma nibuye nifake isintu ngoba kunalezwi elithi khona uyoshiya abazali bakhe anamathele kunkosikazi wakhe. So yiko ngithi asazi ukuthi ni kuliphi side. Kwelinye ilanga uthola ikhalele kakhulu ngizochama masinyane. Ashilanga lonke ngiyakucabanga. Abona umzimba wakho ohleli la kimi emcondweni. Mangifika endlini lelo la ngiyaceda masinyane. Asiyenzi i-review mangiceda ukuchama mara nawe uchama masinyane. Obesity leads to sexual problems. Amen. Amen. It goes both ways. But emadodeni, obesity go or another thing with age. Bobaba nithungehli phezukwa mama uma bangakakhali. Kufanele athi mina ngiyamemeza. Uma kuphakanyiswa umkakhe, a narcissist would find a way to come to that stage. Abe khona nje. Ngoba ufuna kube ngaye phela naye ufuna ukuyifeatureisha khona la. Mangabe kuphakanyiswa umyeni wakho nawe thina sikubuke njengokuthi awunesikhwele ufuna kubonakale kanti she's a narcissist. We've got 48 rooms in total. Of those 48 rooms, we've got 2 presidential suites. We've had the King of England, then he was called Prince Charles, now he's called the King of England. He slept here in November 2011.